Alikho elishona ngenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kusolwa isoka ngoklinya libulale intombi. LMK lihlube udlubu ekhasini kanti ke ithemba amakhosi esayina esezokuxhumana. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakadumani nabezulu edume esandlwane siyakhuleka. Ziyanda izigameko zokubulawa kwabantu besifazane kuleli kulandela uklinywa kubulawe owesifazane ezinketheni eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Umndeni wakaduma kude ususashaqekile namanje ngesihluku okubulawe ngaso ilungo labo. Okusolwa ke owesilisa obesebudlelwaneni bezothando naye. Ngokusho kwalomndeni umufi uklinywe waze washona ilesinqandamathe sakhe abehlala naso. Umndeni wakwaduma kude odlulelwe ilunga lawo uZanele Duma kude obeneminyaka ebalelwa ema-50 ubudala uthi usola owesilisa obeyisinqandamathe sakhe umufi ngoba ngemumva kwesehlo soklinya abulale umufi akazange abaleke waboshwa ngalo ilanga ebusuku. Nganginabo ekseni lana ngase ngihamba ngabashiya ngithema ngabe singibuya la engiqhamuka khona ngathola ukuthi sekugcwele abantu ekhaya mangifika lana umphakathi usugcwele lana usimbulela udadewethu lomfana ngathi umklinyile emqaleni ngicanga ukuthi intamba akayisebenzisile ngoba kunemzizima la emqaleni. Uduma kude uthi bayazibuza baziphendula ngembangela yalesehlo. Bebethandana kukuhle angazi kodwa ukuthi kuze kufike la ekutheni lo mfana aze athathe isinqumo sombulala ukuthi bese kwenze njani because kwakungekho umuntu la ekhaya kusho ukuthi wathola chance ukuthi akwazi ukumbulala. Kubhlungu nje asinalutho la ekhaya sehlelwe isimo esibi ngomuntu ade khaviyo la ekhaya lana ondliwa enziwa lonke into ekugcineni uzosenzela into ebhlungu kanje. Dadewethu ube umuntu nje bephuzela nje kodwa bengena umuntu oyinkinga kakhulu. Umndeni uthi okubhlungu usumbone engaphandle umsolwa amthatha amaphoyisa lana ngawulesine ebusuku. Ngakhuluma futhi nawo ngathi awazomdedelana bathi ngeke bona benze kwabo umsebenzi. Mangithola ngiyathola ukuthi lo amdedelele. Ubuholi bomphakathi buthi sezandile izehle ezifana nalezi kulomphakathi kakhulukazi abantu besifazane abaphephile. So lokho kwenzekile kusiphatheke kabi kakhulu emphakathini wasenketheni. Isigameko lesi esandulela esinye la khona ke kwakhona umunye wesifazane otholakele ekseni ngeintatha kwi-weekend naye esedlulile emhlabeni. Laba bathi basola ukungakhanyi kwamalambu omgwaqo ngokwanda kobugebengu ebusuku. Akusakhanyi njengasekuqaleni. Sinama high mass light kulomphakathi afakwa ngenhloso yokuthi kuliswane nobugebengu ukuze kukwazi ukuthi abantu baphephe. So ebusuku sebeyazenzela nje abantu ngobumnyama kube khona igameko sesithole ekseni. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asiqinisekisile isigameko athi udaba selisenkantolo. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kusezinketheni eMgungundlovu. Iqembu umkhonto wesizwe party namuhla libe nesithangami nabezindaba eThekwini KwaZulu-Natal. Leli qembu belizocacisa ngezinto ezenzeka ngaphakathi kulona kanye nokunye. Isithangami sabezindaba saleli qembu siqinisekise impike besilokhu isabalele einkundleni zokuxhumana zokususa esikhundleni sokuba nginobhala waleli qembu Fred Shivambu njengoba sezoba ilungu leParliament. The national officials have come to a decision to redeploy Commander Floyd Shivambu as the Secretary General of the party and redeploying him to the National Assembly. Excuse me. We believe that his redeployment will strengthen the MK party caucus as the official opposition, as Commander Floyd Shivambu carries a wealth of experience as a former member of parliament. We would like to thank and acknowledge Commander Shivambu's contribution as both the national organizer
and Secretary General of the MK Party, and the role he has played in contributing to the advancement of the organization. His invaluable skills and experience as a politician will continue to benefit the MK Party in his new role to which he is deployed. Leli qembu lithi ukuthola izincwadi nezikhalazo eziningi emva kokubonakala kukaShivambu eseMalawi ngesikhathi sePhasika yikona okubenze bathatha lesi sinqumo ngoba bakubona kubalekile ukuthi bazilalele izikhalazo zabantu. They were complaining. There were quite a number of the letters that came unhappy. They said a number of things. Because we were busy, this party, Mkondo is a very, very busy party. So we did not have time to leave what we're doing and jump to say what is happening. So we continued doing our work. They came, I think, almost 3 times worried about this. So we thought it was important that we should take into account, given the fact that, as you heard in our statement, that there are rules we have. We were then talking, and we thought we should then have this to alert the country and tell them, even those who have been saying, what is this? Others were talking about how those people or that person in particular in that country, what are the relations with people in the Middle East and everything. And we thought it was important just to clarify the issues, but also respect the people that we say we stand for, and therefore take the decisions that we took. And I think that is closely the matter. And there is no problem. We took the decision on our behalf for our good reasons, which we discussed in our meeting. Leli qembu lithi emva kwalesi ithangami abalendele kube khona umuntu osazoqhubeka nokukhuluma ngohambo lukaShivambu noma babuza imibuzo namayelana nokususa kwakhe kulesi sikhundla. Okwamanje leli qembu belingakamemezeli ozovala isikhala sikanobhala. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal, inkampani yakwa-Vodacom kanye nezimeya zomasipala abahlukene basayine isivumelwano sokusebenzisana njengoba kulindeleke ukuba kufakwe imposhongo ezolekelela ukusabalalisa inetwork ezindaweni ezisemakhaya. Lokhu-ke kushayelwe ihlombe njengoba kuzolekelela kwabafuna imisebenzi, izikole-ke zifunde ngobuchwepheshe besimanje manje kanye nokunye okuningi. Njengemizamo yokuphucula izindawo zasemakhaya, abomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal kanye nenkampani yakwa-Vodacom kanye nezimeya basayine isivumelwano sokuba ke kusatshalaliswe imposhongo yenetwork eyindaweni ezakhela emakhaya. Abantu bakithi basanenkinga yenetwork. Ngisho ufisa ukufonela iambulance makunenkinga noma ufisa ukufonela amaphoyisa, awukwazi ukusebenzisa ucingo ngoba yikho network edonsayo. Lolu hlelo ke lwethuliwe oluphakathi kwehhovisi likaNdunankulu nenkampani yakwa-Vodacom neNgonyama Transport. Thina ke njengokhokta sesibahlanganise bonke ukuze lolu hlelo lukwazi ukuqala. Namhlanje ke besihlangene nezimeya ezahlukahlukene zalapha kwisifundazwe sizogcizelela ukuthi akumele kube khona uhlelo oluzovinjwa noma oluzobambezeleka ngenxa yokuthi imvume ezisuka kumasipala azikho ngesikhathi. Omeya bayibophezele kusukela nonyaka kuze kubeke unyaka u2027 abakwa-Vodacom bazofaka imposhongo engaphezulu kwama300 ezindaweni ezehlukene kulesifundazwe. Ukuhlasela kwegciwane iCovid-19 kwaphoqa-ke ukuba iningi lemisebenzi nokunye kugxiliswe kakhulu kwezobuchwepheshe besimanje manje, kanti-ke nomhlaba wonke usufudukele ezinhlelweni ze4th Industrial Revolution. Mina nje eRichmond sineyindawo eziningi, ngisho ngithi almost u45% wendawo azinayo inetwork. So ungabibikho kwenetwork 1
kufaka even impilo zabantu engcupheni because umuntu ogulayo akwazi ukubiza ambulance ngesikhathi omunye angaze siloze impilo yakhe ngenxa nayo network. I can mention the likes of indawo efana noGengeshe emoyeni. Siyakholelwa ukuthi awukho umphakathi ongena onokuphila kahle ungena i-network kuphazamisa ngisho umnotho ngoba uma ngabe kukhona i-network endaweni ngisho amabhizinisi ayakwazi uku-investa lapho. Ayekho usomabhizinisi othanda ukuyo-investa la kuzoba khona ne-poor connectivity. Kunabafundi abakwazi ukuconnecta kwi-network, kunabantu abafuna imisebenzi, kunabantu abenza imisebenzi, they have problem ngama-network. It's even affecting us as leaders endaweni. Imphakathi idonswe ngendlebe ukuba ke ikubeke emahlombe ayo uvikela lemibhoshongo uma ke isifakiwe futhi nalobuchwepheshe busetshenziswa ke ukusithuthukisa. I-technology na yonke lento yo network asingayisebenzisi kabi and sifunde futhi nokuyihlonipha nokulimaza ilungelo lomuntu ngokwandisa izinkulumo ezingezinhle koma social media. Impela lokho kubi kakhulu ngoba phela siyazi ukuthi lezi zinto zintsha kithi kodwa ezokuthuthukisa thina ezingeni lokuba sikwazi ukuxhumana ngendlela okuyiyona yona singabeke sesi-abuse ke sesenza izinto i-network engazange ifakelwe zona. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi Khonamvubu ngiseThekwini. Umkhandlu wenkosi yesizwe sakwaMbonambi uthi ukhathazekile ngokwanda kwezigameko zokuxabana kwabafundi ezikoleni ezakhele indawo yakwaMbonambi. Lokho obhekelela ukufunda nokusebenza ezikoleni ukwazi ngema uthi basekhaleni lokuthola umsuka njengoba kwamanje umsusa wazo zonke lezi zimpi zabafundi ungakatholakali. Ukwanda kwezigameko zezimpi zabafundi esikoleni zakwaMbonambi kuhlanganisa isikole sasesiphumelele, uMkhayideni, Intongande, iManqamo nezinye sekusheke ukukhathazeka okuningi emphakathini njengoba ke nembangela yazo ingaziwa. Khansela la ku Ward 16 kwaMbonambi lithi ke kuningi ongaba imbangela noma ngaba nomthelela kulokhu kuhlanganisa izidakamizwa, uphuzo oludakayo, ubhubha nokunye. Iningi lalezimpi zenzeka ke ngaphandle kwamagceke esikole. Sinayo inkinga yezikole ama high school sekuze kwangenelela nasema primary. Senze konke okusemandleni ukuthi sihlanganisele izingane sibiza abazali kwaze kwangenelela ngisho ubukhosi bakwaMbuyazi nenkosi yangenelela. Kodwa inkinga ekhona uma ngabe sithi siyayikhuluma lento asisiboni isixazululo ukuthi yini into ebangwayo. Enginte engicabanga kakhulu ukuthi inomthelelo endaweni yethu. Indawo yethu inamatravel kakhulu. Indawo yethu inabantu angabona bendawo bokuhamba. Kugcwele ama drugs ngendlela eyisimanga. Sesikhulumile namaphoyisa asahlala nawo phansi. Sibona ngabikho kwesilekelela ngoba lezi ngane mase sihlanganisa asikuboni ukuthi yini lokho ezikubangayo. Esikhathini esiphambili ngeke ngangenelela ngathola ukuthi kunezinyanga phakathi ziyayicaba lezi ngane zifaka amabhande okuthiwa angazi kubizwa ngani lento ngokumuntu kuthiwa amabutho. Lezi ngane ziyalwa laphana kodwa into engumthelela kakhulu ama-drugs. Obhekelela ukufunda nokusebenza esikoleni emkhandlweni wenkosi kwaMbonambi ukwazi ngema uthi ke ibe khona imihlangano ukuthola izixazululo kodwa basola isandla sesithathu abantu abasebenzisa abafundi ukufeza izihlozo zabo ezithile. Khona umhlangano kwaba khona lelivike edlule wawuphathele Intongande nolungomkhandla aya khona ukuyobhekisisa kahle ukuthi kwenzakalani yini lesiyenzakalile singake siyenza ukuthi ukula kwengane sokuba into esiphephethe siba mihla namalanga. Kukhona ke izinto ezivelayo ezifana nokuthi kulokhu kulwa isingane ziyalwa lokho kunormal njengokujwayelekile. Kodwa kusekunemthelela yabantu thizeni abadala basenza ingane for inhloso zabo. Okubike ukuthi abantu bayaphuma benze lokho abakwenzayo balimaza ikusasa lengane zethu. So umkhandlu khona ke okuhlanganelena namaphoyisa okuinvestigate nokuthola abantu abayimshushuzela yokuthi kuze ngoba ingane zethu mangabe usuyilandelela usuyibheka zifaka amabhande. Ingane efunda isikole nami ngikhona nje ibhande ngingazahle kunzima so lilumthele ingane lithatha ibhande yazi ngani ukuthi njani ngeke sikubalekeleke ukuthi zikhona ingane ezwathutsha amabhande emakhaya oyisi kodwa khona ingane efaka ibhande inikezwe umuntu
ingane zifake ingcweba zinikezwe abantu thizeni ingane zazini ngeingcweba lezithetha namabhane eziwafakayo so bakhona abantu nezinyanga lezi esuke zinikeza abantu ngeke ngathi ke zinyanga ngoba abunabo ubulungisa ukuthi ungafaka ingane ibhande engazi nanokuthi senza nanokuthi linani nanobungozi balo ingeze ukuqonda ukuthi usho ukuthini umuntu osemncane kakhulu angafaka ibhande. Kunxuswe umphakathi nabazali ukuba baqikelele ukuthi abantwana babo basiphatha kanjani izeke noma ukufunda nokufundisa ngaphazamisa kangako kunokwesabela ukuthi ke uma lesi simo singanqandwa singahleke sibhebhetheke singabe sisalawuleka. Izinhlaka ezahlukene zezokuphepha kanye nomphakathi inkosi izinduna amaphoyisa nobuholi bomphakathi njengokwehlukana kwakho basekhaleni ke lokulwa nalesi sihlava. Esidabeni ze1KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga kwambonambi. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele futhi mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kusolwa isoka ngoklinya libulale intombi. LMK lihlube udlubu ekhasini kanti ke ithemba amakhosi esayina esezokuxhumana. Inhlangano elwela amalungelo abahlali iProgressive Civil Congress okuyiPCC ngamafuphi yethule ngokusemthethweni ubuholo obusha kwisifunda uku. Uhlalwa lenhlangano kwisifundazwe ubungunkosi Dlamini uthi lenhlangano ibingenabo ubuholi ogwini kanti ezinye zezinhlelo zabo ukusebenzisana namakhosi izinduna kanye nobuholi bomphakathi ukubhekana nezinselelo ezibhekene nomphakathi. Inhlangano elwela amalungelo abahlali iPCC ithi njengoba sebekhetha ubuholi obusha kwisifunda ugu bazimisela ukusebenzisana namakhosi izinduna kanye nabaholi bomphakathi. Usihlalo walenhlangano kwisifundazwe ukusho lokhu ngesikhathi bekhetha ubuholi obusha kumcimbi bubanjelwe ehholo lomphakathi eMkholombo kuNelseningizimi nesifundazwe. Lana ogwini besinganayo leadership ye PCC. Ngakho ke sizele lo msebenzi lo ngoba ngathi kumningi umsebenzi osekuhlalile kumele ukuthi khanje kugijinywe kuyobona abantu kusebenzwe kusizakala abantu bemphakathi. iPCC kakhulu ke iyaqhakambisa lokho ukuthi amakhosi nezinduna nabafundisi nabelaphi ukuthi kusetshenziswane nabo kakhulu ngoba ekuhlaleni phela uzokhumbula ukuthi umuntu obeka abantu kusekuyinduna kunenkosi futhi lapho kunanensizwa kunakuthiwa yini induna yensizwa bonke lawo bantu kumele ukuthi kusetshenziswe kubanjiswa ngoba isekuhlaleni bese kukhulunywa ngezwe lilodwa. Sike lezi zinto zema-political party lawo mangakagcwelizwe lonke ezingawazi kuwona ahlukanisa kangaka. Sike sikhulume nje sibonisane somphakathi ukuthi ngeke phela ake sikhulume ngezwe lilodwa sifuna izwe lethu into esiyidingayo. Angeke sithi abanikazi bezwe sizophathwa abanye abantu abangalibona abanikazi bezwe. Ubese balizinhlelo abangenelela kuzo. Kakhulu kanje mhlawumbe ngiqale nje kuma service delivery. Nayibona imigwaqo nama potholes kanjani. That number 1. Emaklinikhi ukubona ukuthi abantu bahlala kuzobela indaba bengasizwe. Uthotho nurse baleve indaba. Mhlambe okunye lokho. Number 3, angithi zalikwazi uthola ukuthi ugogo akayithola impesheni kodwa useugogo. Akalungiselwe into zakhe. Nendaba zama ID. Akukho lokho kuphela. Ni crime lexakile kangaka. Uzophinda futhi ne-unemployment lena edla ubhedu kalendlela lena edala kusebe neyinkinga engaka ekuhlaleni ukuthi mhlambe how do we address izinto ezifana lezo ukuthi abantu bangawutholi umsebenzi bavinjelwe engasemakhaya bakhandelwe izitori instead ukuthi abantu basendaweni bakwazi ukuthi meqhamuka noma iproject noma yipi kube ukuthi ibona aqala bakwazi ukuthi ba benefit kodwa instead uthola uqhama abantu bakwezinye indawo bazobathathela imisebenzi yabo endaweni so izinto ezifana nalezo nje iqhuba uthi lenhlangano ingamadlela ndawonye neqembu lezepolitiki iMK Party. We are in alliance of umkhonto wesizwe party. Lo ngeke size kufihle ngoba umkhonto wesizwe is the progressive party that is there to unite all other political parties ukuthi they must come together. Uthi inhlangano yabo ivuleleke kuwona wonke umuntu noma kungathiwa uqhamuka kuliphi iqembu lezepolitiki. Sithi abanye abeze sikhulume ngezwe lilodwa ngoba mesihlangene sibumbene le enemy ngoba vele imanyolo sizoyibhitha ukuthi le enemy leni namandla ngani ngeRand iphethe imali and le mali iyona lesidividayo. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi.
Oyinxusa laseningizimu Afrika kwelase-India usolwazi u-Anil Suklal uthi ukuzivocavoca ngeyoga angeke kugcine ngokunakekela isimo sempilo kubantu kodwa kuzoqinisa ubumbano nokuphilisana okunokuthula emphakathini. uSuklal udlulise amazwi emcimbini ukubungaza usuku lweyoga obuhlelwe iSivananda World Peace Foundation enkundleni yezemidlalo iCongo eNanda ngesonto. Uphume ngobuningi umphakathi waseNanda uzobungaza usuku lwe-International Yoga Day okuhloswe ngayo ukuqwashisa ngalolu hlobo lokuzivocavoca. Abaholi abebehambele lo mcimbi bakholwa ukuthi iyoga izobuyisa ubumbano nokuphilisana okunokuthula emphakathini. We are extremely pleased that we can have this event here in Enanda today amongst the people of Enanda in Congo community who have been excited by being part of this yoga celebration and also embracing it to enrich their lives and the lives of all South Africans. I think if we can spread the message of yoga and the practice of yoga throughout South Africa will become a stronger nation, a better society, a more prosperous society, and all of us will benefit from the practice of yoga. We must thank Swami Sivananda of the Divine Life Society, who has introduced the Divine Life Society in South Africa, where Swami Sahajananda, the founder of the Divine Life Society, has done so much to promote. Umengameli uSivananda World Peace Foundation uIshwan Ramluchman uthe nabafundi bangaphasa ngamalengiso esikoleni uma bezibandakanya kwiyoga. But through yoga, they go within and understand themselves and be content with what they have and start to regain strength from within. Through the breathing techniques, breathing exercises, it helps the students tremendously for their studies, and we want everyone, as we commemorate the 11th International Yoga Day, to come out to the Durban Theatre on the 21st of June and share in this oneness. Umphakathi waseNanda ukhuthaziwe ukuba uvumele intsha ijwayele iyoga okuyinto engasiza kuhlanzeke negama lalomphakathi odume kabi. Ngiyacabanga la emhlabeni nje noma kule ndawo uma ngabe kuthiwa iyoga ifakwa einganeni ezincane zibe busy bekhona eziyenzayo kuningi okuhle okungenzeka kunoba indawo yaseNanda idume kabi. Leyizo lonto le asiqikelele ukuthi ingane sifundisa ini into enhle bese kuthi nathi nje sibadala bekhona izinto ezenzakalayo ezinhle phambi kwabantwana ngoba asidumile kahle kwezinye indawo ekubeni bakhona abantu abenza kahle endaweni. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede eNanda. Usomabhizinisi osakhulayo waseLimhill eMnambithi uJabulisa Mchunu uthi ukukhula kwakhe eswele yikho okumenza ukuba abe nentshisekelo yokuhamba eshintsha impilo yabantu emphakathini wangakubo. Umchunu usho lokhu ngemumva kokunikela ngendlu enamagumbi amane nempahla yasendlini emndenini wakabuthelezi ngaphansi kaMasipala Alfred Duma eMnambithi. Lena ke iyona ke indlu yodaka umndeni wakabuthelezi eMnambithi obuhlala ke ngokumpintshana kuyona ngaphambilini eyadonsa kamehlo kusomabhizinisi wendawo uJabulisa Mchunu kuba ke yabona ke isidingo sokwakhela ke lo mndeni indlu kenezizotha. Lokho esikwenzile umuntu bengaqala izinto azijwayele ukuzenza emphakathini kodwa kulokhu kube kukhulu kakhulu because sahlangana nomfowethu wakambenze uNtuthuko ophinda abe ikhansela nawo somabhizinisi. Sawuqoka umuzi ngoba yena njengoba ekhansela nje emphakathini inkinga akazazi yangena ezikhona kanti mina ngoba ngikhole endaweni zinkinga engikhule vele zikhona esasifisa ukuthi mhla sanamandla izinto esifisa ukuzenza emphakathini ukuthi sishintshe impilo zabantu sayihlanganyela indlu sathi hayi ngeke isehlule lapho khona sifike emndenini wakabuthelezi kodwa owazi ukuthi kwamadla kuve kwangema ngoba khona kuyena wazi kakhulu sasondelana naye kuthini sizama ukuthi simuphe iphahla elifanelekile ngoba behlala endlini engu-one room futhi njengoba i-one room lendlu bahlala bawu-7. Umcimbi wokuvulwa kwalendlu kuwa-35 ngaphansi kwaMasipala Alfred Duma ubuhanjelwe kubuholi obuphezulu beqembu le-IFP esifundazweni okubalwa kubona nosihlalo weqembu kulesi sifundazwe uThami Ntuli. Nabona amacingwane kusathi uNkulunkulu angangibeka ngiphile ngikubone impilo yakho kusasa ngoba abantu abenza njengawe impela umlando ujwayele ukubakhomba empumelelweni enkulu uma ngabe abantu benza njengoba wenza. Umchunu
Uthi wenzeke lo msebenzi waba impumelelo ngokubambisana kanye nabanye kosomabhizinisi abahlukene. Yona into engiyazi empilweni yami ukuthi ngoba nami ngiyi-products yenhlupheko, nami ngiyi-products yalendlu abahlala kuyona. So ingithinte kakhulu ukwazi noma ukubona ukuthi khona umphakathi usaphila ngaphansi kwalesa simo. Nami hayi ngoba kukhona imali enginayo kodwa ekutheni uma uthatha uhlanganisa ubeka kukhona insizwe ememeza. Umsazazange sigcine icala lapha siwakhile u4-room safaka yonke ifurniture ngaphakathi. Ifurniture sifaka osofa, safaka iflooring, safaka ikhabethe lasekitchen, itafula, iTV, istove eso4 plate, safaka imbed, safaka ama-wardrobe. Ngoba siyazi ukuthi kunzima ukuthi umuntu mwase umkhandelile futhi kuzoba nzima ukuthi akwazi ukuyithola ifurniture kodwa ngoba sinkathi ebonakelelayo safena negross ukuthi nje aqala umuzi kahle endlini nonduna nkulu bese shiya imali engangesaba sika 5,000 ukuthi impilo iqhubeke. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Kusolwa isoka ngoklinya libulale intombi. LMK lihlube udlubu ekhasini kanti ke ithemba amakhosi esayina esezokuxhumana. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakulelele u17.87 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u24.17 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.41 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$3,364.44 i-ounce, uthi uwoyela ongahluziwe ube u$64.63 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezimidlalo. Umqeqeshi wabafana bafana uHugo Bruce usihlabile isenzo se-Orlando Pirates sokunqabela umbekezeli TLB Mpokazi ukuthi ahambe namajita kwi-Under 20 Africa Cup of Nations ebise-Egypt ngenyanga edlule. Kusukela kuMbokazi oneminyaka engu-19 ubudala akhushulelwa iskimini esikhulu sePirates ngoNdasa usephenduke omunye wabadlali abamqoka odongeni layo lasemumva. uMbokazi osesquadini ke sika Bruce sabangu-23 azobhekana ngabo kweyobungane embili eqala ke ngeTunisia ngolwesihlanu ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Lowo mdlalo ke uzolandelwa oweMozambique ozoba ke ngoJune 10 enkundleni engakamenyezelwa. Kulindeleke ukuthi uBruce amsebenzise kule imidlalo embili uMbokazi amchaze njengomdlali ovuthiwe uma ke eqhathanisa neminyaka yakhe. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumya mondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namuhla sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.